Siyafunda bazalwane, incwadi esiyifundayo kakhulukazi kule yifundo incwadi kaDaniel umprofeti. Incwadi engavamile ukuthi ifundwe kakhulu ngenxa yokuthi izinto ekhuluma ngazo esikhathini esiningi abantu bayithola ngathi ayiqondakali. Kugcinwa mhlawumbe makufundwa ngayo le ncwadi kufundwa ngoDaniel ngesikhathi ephonswe ey'ngonyameni, noma kufundwa futhi ngabahlobo bakaDaniel babengene esithandeni somlilo. Kodwa nje okunye akufundwa. Kodwa masithola amazwi kaJesu kwincwadi kaMateyu 4 verse 4, uthi uJesu umuntu akayi kuphila ngesinkwa kuphela, kodwa ngawo onke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. Siyayibona leyo nto. Ngamanye amazwi, onke amazwi ala eBhayibhelini abalulekile. Masifunda izwi kaNkulunkulu, konke uNkulunkulu akufakile ezwini lakhe kubalulekile ngendlela emangalisayo. Now ake sibuke ukuthi kungani le ncwadi kaDaniel ibaluleke kakhulu kule yikhathi esiphila kuzona. Asine incwadi kaMateyu chapter 24. uMateyu 24 sibuke ukubaluleka kwencwadi kaDaniel. Incwadi kaMateyu chapter 24. Now kukhuluma la uJesu. Incwadi kaMateyu 24 incwadi ekhuluma ngale yikhathi esiphila kuzona. Incwadi ekhuluma ngeyikhathi zokugcina. Asike size uJesu uthini mayikhuluma nabafundi bakhe. Uthi kepha lolo suku nalelo hora akakho owazi lutho ngalo, nazingilosi zasezulwini nandodana kuBaba kuphela. So uJesu la uyasitshela ukuthi usuku lokubuya kwakhe nehora akekho umuntu olaziyo. Siyabona bazalwane. Lokhu kuyasicacela ukuthi makuqhamuka umuntu ethi ngosuku oluthile ngehora elithile uJesu yabuya, lo muntu usuke ekhuluma into engekho, ngoba uthi uJesu akekho umuntu onjani owaziyo. Now kunento engifisa sike siyibukeke enye. Asiyeni kuverse 32. Verse 32 isahluko esifanayo, Matthew 24 sekuverse 32 manje, amavesi nje aphezulu. Uthi uJesu kubafundi bakhe nakuthina ngoba nathi singabafundi bakhe, uthi fundani umfanekiso emkhiwaneni. Nxa igatsha lawo selithamba lihlume amaqabunga, niyazi ukuthi ihlobo seliseduze. Uthi Jesu kanjalo nani nxa nibona konke lokhu, yazini ukuthi iseduze ngasemnyango. Seyizona bazalwane. Na uJesu kuverse 36 usitshela ukuthi akekho umuntu owaziyo usuku nehora. Kodwa manje kuverse 32 no verse 33 uJesu yasitshela ukuthi yize singalazi usuku nehora, kodwa singazi ukuthi kusondele. Seyizona bazalwane. Uthi uJesu singakwazi ukuthi sibone mase kusondele ukuphela komhlaba noma ukubuya kwakhe uJesu. Sibona kanjani na? Uthi Jesu manibona lezi zinto, le impawu akhulume ngazo, yize siyobona ngazo ukuthi manje sekuseduze, yebo ngisho emnyango. Seyizona bazalwane. Now uma ngaba asizifundi le impawu lezi uJesu athe sobona ngazo, okanye le inkomba uJesu athe sobona ngazo ukuthi isuku seliseduze, into ezokwenzeka ukuthi usuku luzosifica singekho ready. Seyizona bazalwane. Bazalwane, yazi izinto ezenzekalayo namhlanje ziyamangalisa, kakhulukazi uma ngabe uyiqhathanisa nemibhalo kaNkulunkulu. Kodwa ukumangalisa even more ukuthi abantu zithi izinto zisenzeka, abantu ababoni. Ake ngifunde ivesi elisitshelayo ukuthi yini engasenza singaboni, yini engasenza ukuthi singaboni. Asemincwadi kaLuka 21. Ngiyafisa bazalwane ukuthi siyiqaphele lento. Angenze nje isibonelo. Asithi mhlambe la ngihlala khona emakhaya abantu njengoba belokhu befuna imisebenzi, asithi ngibathembise ukuthi hayi cha, ngizoza ngisuke eGoli, ngizobathatha engifice ba ready bazothola imisebenzi ehola nje kakhulu,
bona nemindeni yabo, hhayi emva kwaloko nje bayophila kamnandi. Labo bantu bayokuthokozela lokho, bayofisa ukuthi ngempela cha babe ready uma ngiqhamuka. Now bangibuze bathi uqhamuka nini, ngithi cha angeke nginitshele ukuthi ngiqhamuka nini. Bathi manje sazi kanjani ukuthi sibe ready? Bese ngithi mina cha ngizoninikeza iy'nkomba noma iy'mpawu zokuthi mase ngiseduze niyobona kanjani. Ngibatshele ngithi niyobona ukuthi okokuqala kuzodlula imoto emnyama, okwesibili kudlula imoto emhlophe, okwesithathu kudlule imoto eyelo, then into yokugcina izodlula i-truck elikhulu elimhlophe. Emva kwalelo truck ngiyaqhamuka. Now lezi zinto ezizokwenzeka zonke ngosuku olulodwa. Kuqale kudlule le moto lemnyama, kudlule le moto eyelo, kudlule le mhlophe, kudlule nale truck elimhlophe, kanjani njengoba ngishilo. But umuntu oyizwile le ndaba uloke ebukile la kudlula khona imoto encane encane, uloke ebukile ngoba akafuni ukuthi le y'nkomba zithini zimgeje. Kodwa bazalwane, zikhona izinto ezingenza ukuthi lithi lidlule i-truck, ithi idlule imoto, omunye olapha emphakathini obethi uyafuna nakuye eGoli agcine engabonanga ukuthi isikhathi sesisondele. Uthole ukuthi inkathi imoto zidlula mhlambe yena usethaveni ubhizi yaphuza ngikabona ngisho. Kodwa lento yenzeke in public ngoba nale y'nkomba uthi Jesu manibona zonke lezi zinto, ngamanye amazwi lezi zinto zizobe zi-public ngoba uthi Jesu sizozibona. Uthi manibona zonke lezi zinto yazini ukuthi iseduze ngisho emnyango. So konke lokhu public bazalwane, but kunezinto esingazenza thina ekuphileni kwethu ezokwenza ukuthi singaziboni le y'nkomba, singaboni ukuthi isikhathi sesiphelile. Ake sibuke uJesu uthini. Bengithe uLuka 21. Yebo. Luka 21 verse 34. Verse 34. Yebo. Uverse 34 ufundeka kanje. Xwayani ukuba izinhliziyo zenu zingasindwa ngokuminza nokudakwa nokunaka okwalokhu kuphila. Lunizume lolo suku ningazelele. Yebo nibazalwane, uthi Jesu yebo zikhona izinto esingazibuka esithi masizibona zisitshena ukuthi cha usuku ngempela luseduze. Uthi kodwa mawukuthi iy'nhliziyo zethu ziyasindwa ukuminza, ukudakwa nokunaka kwalomhlaba, lokho kuzokwenza ukuthi ngisho noma izinto zenzeka in public around us kodwa ngeke sizibone. Usho kanjalo uJesu, uthi lolu suku luzosizuma. Yingakho namanje sonke siphila kwi-country efanayo, sonke siphila kumhlaba ofanayo, kodwa asiboni sonke into efanayo. Ngoba uthi uJesu la kahle kahle into ngingathini edeterminisha ukuthi ubona kanjani i-state senhliziyo yakho. Sezwe nibazalwane, ngamanye amazwi indlela obona ngayo incike ekuthini inhliziyo yakho ikephi. Uthi uJesu uma ngabe inhliziyo yakho iloku isezintweni zomhlaba, isindwa ukunaka komhlaba, angeke ubone ukuthi usuku seliseduze, uthi lizokuzuma. Nibazalwane, umuntu ozunye i-exam amathuba ukuthi aphase cha impela mancane kakhulu. Nakule sibonelo bengisenza, asithi sengiyafika sengithi ngizolanda abantu-ke manje sesebeye eGoli, abanye bebhizi bekumathaveni, abanye bebhizi beyozingela, abanye beyodlala ibhola, abayibonanga imoto izidlula, abazibonanga zonke lezi mpawu lezi bengikhulume ngazo. Mase ngifike bengekho ready, ngithatha abambalwa abaredi ngiyahamba. Abanye bayakhala bathi silinde nathi, cabanga silinde nje siprepare kancane, sekulate. Yingakho uJesu ethi kuzoba khona ukukhala nokugedlezela kwamazinyo. Ngoba kuzobe kungabantu babesazi ukuthi yena uJesu uyeza, kodwa babe bengamlungiselanga futhi babe bengalindelanga. Zalwane, ijulile kakhulu le ndaba. Nayo incwadi kaDaniel ingena kuphi-ke kulokhu? Asiyeni incwadi kaMateyu 24 verse 15.
Incwadi kaMateyu 24 verse 15. Angisho uJesu uthe masibona le impawu akhulume ngazo incwadi kaMateyu 24, sizokwazi ukuthi usuku seliseduze ngisho emnyango. Na ngifuna sibone ukuthi phakathi kwale impawu akhuluma ngazo uJesu kunencwadi ade siyiqaphele ephethe ezinye iy'nkomba futhi esizobona ngazo usuku lisondele. Uma singayiqapheli le ncwadi usuku luyosizuma nakanjani. Ake sibukeni-ke bazalwane, sesifikile. Matthew 24 verse 14. Verse 15, Matthew 24 verse 15. Oh. Ngakho-ke lapho nibona isinengiso esibangela incithakalo, njengoba kwakhulunywa ngaso ngoDaniel umprofethi, simi endaweni engcwele. Ofundayo makaqaphele Ofundayo makasebenzise ukuqonda. Amen. Nabazalwane, uJesu ubala lana izinto ezizokwenzeka. Uthi manibona lokhu, manibona lokhu, manibona lokhu, manibona lokhu, manibona lokhu, manibona lokhu. Ubala into ey'ningi. Mawuqala nje kusukela verse 5 kanje lokhu yabalini manibona lokhu, manibona lokhu. La verse 15 athi manibona incithakalo yamanyala yayikhulunywe ngumprofeti uDaniel. Abesithi ofundayo makaqonde ukuthi yini lena. Seyizwa nabazalwane. So phakathi kwale y'nkomba athi Jesu manibona lokhu, manibona lokhu. Kukhona izinto ezikhulunywe ngumprofeti uDaniel. Ngamanye amazwi masingafundi incwadi kaMprofeti uDaniel, kuney'nkomba engeke sizibone. Siyayibona leyo nto ezothi zisenzeka phambi kwamehlo ethu, zisitshele ukuthi isikhathi sini, kodwa asiboni ngoba asisithathanga isikhathi sokufunda siqaphele. Siyayibona bazalwane. So ngiyaphinda futhi ngithi le ncwadi ibalulekile ngendlela emangalisayo. Incwadi le uJesu ayibize ngegama. Uyazi ukuthi uma ufunda iBhayibheli lonke ayikho incwadi uJesu ayibiza ngegama athi yabona incwadi ethile ibalulekile le ncwadi, kodwa kaDaniel uyibize ngegama. Uyabona le ncwadi ibalulekile ngendlela emangalisayo. Na okuthusa kakhulu ukuthi le ncwadi ayibize ngegama iyona ncwadi engafundwa kakhulu. Lezinye akhulume ngazo nje in general ziyafundwa nje, but bazalwane le ayibize ngegama ayifundwa. And uyazi ukuthi isizathu yini? Usathana akafuni abantu babone isikhathi mase siphelile. Uyabona, ngifuna ukwenza esinye isibonelo. Asithi mina ngiwucoach webhola. Asimhlambe umfowethu uNjabulo loqeda kusijoyina manje naye ucoach. Amaqembu wethu ayadlala ibhola. Asithi ucoach nocoach unewash lakhe abuka kulona, kwiside lakhe nje elimtshela ukuthi isikhathini. Asibuki icoach elilodwa, kodwa ayafana lama wash. Asithi manje singene extra time. Kwenzeka ukuthi ucoach lo uNjabulo usaya mhlambe etoilet kancane. Mayisaya etoilet mina ngithola indlela yokuya lapha kulela side lakhe, ngishintshe isikhathi sakhe. Sayibona leyo nto? Ngishintshe isikhathi sakhe ngifake ungathi i-extra time isaqala. Kanti extra time seku-second half extra time umdlalo sewuzophela. Sayibona leyo nto? Mayibukile yena uNjabulo udidekile ukuthi awu kungani mina yami team idlala ngomfutho omngaka, ngisho no-goalkeeper naye ukhahlelela phambili naye uloke engilapha bese ngathi uyi-striker ngisho i-goalkeeper. Sayibona leyo nto? Udidekile ukuthi awu kungani kwenzeka nje ngoba phela isikhathi sisekhona sisesiningi. Into emenza ukuthi adide yingoba yena uzitshela ukuthi isikhathi esiningi, kodwa mina engiyisitha sakhe ngiyazi ukuthi isikhathi siphelile. So ngiyahlasela kakhulu yena ngoba akasazi isikhathi uloke edidekile nje, uloke edidekile. Sayibona lona bazalwane? Namanje ziningi izinto ezenzekalayo emhlabeni. Abantu badidekile ukuthi kungani uSathane esebenza ngomfutho kanje? Kungani uSathane esenza lokhu? Kungani kunento eziningi kanje? Kuyabulawana lana, kunobugebengu lana, kuyadlwengulwa lana, into eziningi. Ngisho nasebandleni kaNkulunkulu kunamanyala amaningi. Abantu badidekile ukuthi kodwa yazi kwakungekho nje, kwazi kwenzakalani ngempela. Abantu badidekile ngoba isikhathi abasazi. Sona isitha njengoba sisebenza ngomfutho kanje ngolaka olunje, yingoba siyasazi isikhathi. So bazalwane, ukufunda le yiprofeto
kuyasiza ngokuthi sazi ini isikhathi esikusona. Sazi isikhathi esikusona, and masazi isikhathi siyazi ukuthi yini ekumele siyenze. And namasidlala njengoba bengenza nje isibonelo ngebhola ukuthi uba nomfutho kakhulu. Uba nomfutho kakhulu. And nathi masazi isikhathi bazalwane umfutho sizoba nawo ukuthi siyiphilele inkosi Jesu. Yabona, ake sifunde ivesi lokugcina nje, yazi lento ngifuna ingene kuthina abazalwane. Okubaluleka ukwazi isikhathi nokuthi mase sisazi isikhathi yini ekumele siyenze. uNkulunkulu akafisi ukuthi sitatazele ngathi yabona nje singabantu bomnyama sididekile. Kunento ayishoyo ukuthi uNkulunkulu uthi mase nibona ukuthi isikhathi sisondele nake nimele nikwenze. Asinencwadi yamaRoma chapter 13. AmaRoma 13, Yebo. 11. Ithi yenzani lokhu njengokuba nazi isikhathi ukuba sekuyihora lokuba nivuke ebuthongweni. Ngokuba manje insindiso isisondele kithi kunaleso sikhathi esaqala kuso ukukholwa ngaso. Amen. Asibambeni lapho kancane. So siyatshela ukuthi manje isikhathi siphelile, insindisi isisondele. Siyabona leyo nto. Ayisibukeni ukuthi njengoba sesibona isikhathi siphelile, yini ekumele sibe nemfutho ngayo, yini ekumele siyenze ngomdlandla ngamandla. Siqhubekeni nayo verse 12. Singaqhubeka nayo nje kusukela verse 12 sehla. Ubusuku sebuyaphela, imini isondele. Ngakho-ke asilahle imisebenzi yobumnyama, sihlome izikhali zokukhanya. Asihambe ngokufaneleyo njengasemini, kungabi ngokuminza nokudakwa, kungabi ngobufebe namanyala, kungabi nokuxabana nomhawu. Kodwa yembathani iNkosi uJesu Kristu, ninganakekeli inyama, kuvuswe izinkanuko. Bazalwane, siyayizwa lento ekhulunywa la. uNkulunkulu uthi mase nibona ukuthi isikhathi siphelile kanje, uthi nayi into ekumele niyenze. Kodwa masiyilahle imisebenzi yomnyama. Bese sitshela into ekumele singazenzi, ukuminza, ukudakwa, ubufebe, ukuxabana, zonke lezi zinto bazalwane. Uthi uNkulunkulu asilahle eceleni. And uyazi ukuthi isikhathi siyophela, lezi zinto ziloke zisanda emhlabeni, izinga lazo liyakhuphuka emhlabeni. Isikhathi siphela kudakwa more, isikhathi siphela kuxatshanwa more, isikhathi siphela abantu bafeba more, isikhathi siphela abantu banakekela okwenyama more and more and more. Yayizwa lana bazalwane kuthweni kuthiwa ningakunakekeli okwenyama. Now lento iveza ukuthi bazalwane akuzuba lula umKristu usurroundwe abantu. Lento sebeyenza ngezinga eliphakeme kuthiwa wena kodwa yila kumele ngempela uyidele manje. La kumele zidelwe zonke lezi zinto bazalwane ngoba isikhathi siphelile. And uJesu mayebuya maduzane uzolanda abantu abenze lokhu akushilo. Ukuthi mabebona isikhathi siphelile bangaboni ukuthi isikhathi siphelile nje kuphele lapho. Cha, kodwa kumele ngithathe uaction ke manje ukuthi ngembathe iNkosi uJesu, ngifana noJesu. Ukuphila kwami kunikelwe ngokuphelele kuJesu bazalwane osithandile wasifela. So bazalwane le ndaba yesiprofeto le ngiyacabanga ukuthi siyayibona ukubaleka kwayo le ncwadi le kaDaniel kakhulukazi ngoba uJesu mayithi manibona lokhu uye athi ku verse 15 namanibona futhi naloko okukhulunywe nguDaniel. Niqiniseke futhi ukuthi niyakuqondisisa ke lokho. Yayizwa leyo nto. Uyazi ukuthi kusukela kuncwadi kusukela ku verse 5 la uJesu ekhuluma ngazo le inkomba zesikhathi. Kuncwadi yaMateyu 24 akukho la uthi uJesu mawubona lokho uqiniseke ukuthi yakuqondisisa. Kodwa mawufika kuncwadi kaDaniel uthi uqiniseke ukuthi yakuqondisisa. Okusho ukuthi kubalekile bazalwane le ncwadi kaDaniel. Kubalekile kakhulu. Na asiyeni kuyona ke into esoyifunda imfishane siya introduce nje chapter 11. Sesifundile wonke amanye ama chapter bazalwane sathola izifundo ezimangalisayo. KuDaniel chapter 11 wonke amanye ama chapter. Na ngifuna sibone nje
i-introduction ka-chapter 11. Asiyeni kuDaniel chapter 11. Athi ngikhuleke. Singathukisa amakhanda nje ngikhuleke. Nkosi enothando olumangalisa kakhulu. Ya Nkosi siyabulela. Sibulela nje amandla egazi. Sibulela Nkosi ukuzidela kwakho ngendlela emangalisayo. Uthi uYesu azochitha igazi lakhe ngenxa yezono zethu. Nkosi siyakubulela kakhulu ngoba uba Nkosi igazi belingachithekanga ngenxa yezono zethu ngeba konke ukufunda esikwenzayo kuyize. Ngoba noba singafunda sibone amaphutha ethu kodwa asibinawo amandla okwashiya futhi ayibikho nendlela yokufumana intethelelo. Kodwa Nkosi ngoku siyakhuthazeka siyafunda ngoba siyazi uba ukhona umthombo owavulwa wokuhlamba zonke izono. Kuze sithi xa sifunda Nkosi umoya wakho ingcwele usikhanyisela sibona ububi bethu, sibona Nkosi izinto ekufuneka sizenze ngomdlandla nangamandla. Siphinde sibe nethemba Nkosi ngoba siyazi uba khona amandla egazini ukusihlamba zonke izono. Khona amandla egazini ukusinceda nje usuku nosuku sihambe ngendlela yakho. Nkosi ndiyakubulela kakhulu. Ndiyacela Nkosi umoya wakho ingcwele sifunda usicacisele konke esikufundayo. Sicela konke ngegama elinamandla likaYesu Kristu. Amen. Daniel 11. Bengide Daniel 11. Before siye ngifuna konke senze sofunda backwards. Asiyeni sizoya ekugcineni kaDaniel 11. uDaniel 11 kahle uphelela kuDaniel 12. So asiyeni kuDaniel 12. Ngifuna sifunde backwards so that sibone ukubaluleka kwale chapter le kakhulukazi le chapter lesifundayo. So ngithe incwadi kaDaniel ibalulekile. Why ibalulekile? Ngoba incwadi kaDaniel iphethe izinkomba ezisibonisayo ukuthi isikhatsini manje lesiphila kusona. Sayibona leyo nto. And why kubalulekile sazi ukuthi isikhatsini ukuze silungiselele ukubuya kabani kukaJesu. Silungiselele ukubuya kaJesu ngoba siyamthanda uJesu. Yonke into engathi singathi masiyenza sibe siqhutshwa ukuthi siyamthanda uJesu. Siyamthanda uJesu. Now siyazi ukuthi yize simthanda uJesu kodwa uma ngabe inkomba ezisibonisa ukuthi isikhatsini asizazi ngenze ukuthi yebo simthanda uJesu kodwa singenzi lamalungiselelo uJesu afisa ukuthi sikwenze. So zibalulekile inkomba. And lamalungiselelo nayo siwabukile kwincwadi yamaRoma chapter 13. Now sikincwadi kaDaniel ngifisa sibuke manje ukubaluleka hayi kwencwadi kaDaniel nje kuphela kodwa kwalesahluko esingena kusona isahluko 11 chapter 11. So asisibambe ekugcineni. Asenu chapter 12. Chapter 12 kumele sifunde uverse 1 no2. Oh bazalwane. Ayikhuluma ngendaba. Hey. Uverse 1 no2 ufundeka kanje. Ngaleso sikhathi uMikhayeli uyakuvela. Isikhulu esigqabileyo esimela abantwana babantu bakho. Kuyakuba isikhathi sokuhlupheka esingazange sibe khona kusukela ekuveleni kwabantu kuze kube yileso sikhathi. Ngaleso sikhathi abantu bakho bayakukhululwa bonke abafunyanwa belotshiwe encwadini. Abaningi abalele emhlabathini wothuli bayakuvuka, abanye bavukele ukuphila okuphakade, abanye ihlazo nokunengwa okuphakade. Amen. Amen. Sibambeni la bazalwane. Lana uNkulunkulu ususa ikhethini elihlukanisa i-present ne-future. Usibonisa into ekwi-future into esezokwenzeka maduzane. Uthi ngaleso sikhathi uMikhayeli yakusukuma. Then siyatshela into ezizokwenzeka phakathi kwalezi zinto ezibaliwe kubalwe ukuthi kuzoba nesikhathi sokuhlupheka esingakaze sabonakala la emhlabeni kusukela umhlaba wabakhona. Siyezwa lo mbazalwane uyazi ukuthi la emhlabeni kuhlusheke kakhulu. Ngicabanga mbazalwane kuhlusheke la emhlabeni kakhulu ngempela. Ziningi izinto mawukuthi nje umuntu akafunde ihistory uyacabanga ukuhlupheka kwakuseGermany ngesikhathi zika Hitler. Izinto ezifana no-Holocaust labo. Siyacabanga bazalwane ngesikhathi amaroma
ebhubhisa itempeli laseJerusalem, kuthiwa indlela kwenzeke ngayo bazalwane, ukudla kwakungekho, kuthiwa amabutho aseRoma awelizungezile itempuli laseJerusalem. Kungekho umuntu okwaziyo ukuphuma edolobheni laseJerusalem ahambe mhlawumbe eyothola ukudla. Kwaphela ukudla ukuthi abantu baze baqala ukudla iy'ngane zabo. Bazalwane, uyazazi into ezibhalwe kumlando kwi-history, ezinye ezimnyama ngendlela yokuthi uyathuthumela, kodwa uthi manje uJesu lana kuseza isikhathi esiwesi abe seyisithi nenye into ezokwenzeka emangalisayo engiyithandayo, ukuthi bakhona abalele emhlabathini ngamanye amazwi abangcwatshwayo abafele inkosi uJesu. Uthi ngaleso sikhathi bayokuvuka abafele kuJesu, bavukele ekuphileni okuphakade, kodwa abafe bengayikhethanga inkosi bayiphilele, kuthiwa bazovukela nabo elihlazweni oluphakade. Siyayibona bazalwane, you know, njengoba silalele kanje bazalwane, sonke la into esike siyicabange ukuthi mangishona ngizongcwatshwa kanjani. Leyo nto ke bese ngiqhuba ukuthi ngithini, ngidothi ngengene kumasingcwabisano othize, awuthi ngifake umndeni wami, and lokho akunjani, akukho wrong. Kodwa bazalwane, njengoba sibona kubalulekile ukuthi singcwatshwe ngesizotha, okubaluleke kakhulu ukuvuka ngesizotha. Uyabona bazalwane, lithi iBhayibheli lana khona abazobe bevuka kodwa bavukele oluhlazweni. Kube khona abantu abathi mabengcwatshwe bangcwatshwe kungenalutho kuciciyelwe emakhaya, kodwa mase inkosi seyehla ibabize ngecilongo, bathi mabevuka bazalwane bavuka ngenkazimulo. And bazalwane, njengoba udlala umasingcwabisane la emhlabeni, uJesu into asifundisa yona ukuthi asiudlale noma siphilisane nezulu. Siyabona leyo nto, ngoba akusizi ukulala ngesizotha, ungcwatshwe ngesizotha uthi ibhokisi lakho nabeli neglasi libonile bekunjani kwekunjani, kodwa mase kuvukwa uJesu uthi hamba emlilweni olungiselelwe uSathane ney'ngilosi zakhe. Uhlazo olunzima, uhlazo olunzima kakhulukazi kumuntu wayesithi uyikholwa. Now okay, incwadi kaDaniel chapter 12 verse 1 iqala ngezwi elithi ngaleso sikhathi. Now umuntu ofundayo careful uzozibuza ukuthi ngesiphi isikhathi, and then kuzosithole isikhathi kumele ufunde lamavesi angenhla. Lamavesi angenhla akufaka kuphi? Kwincwadi kaDaniel chapter 11. Siyabona lento bazalwane, angeke ngibasawafunda-ke kusukela nje uverse 45, 44 kanjalo kanjalo. Yizinto ezizokwenzeka ezila kwisiprofethi sikaDaniel, kodwa i-conclusion ithi ngaleso sikhathi nake kuzokwenzeka. Kuzoba khona isikhathi sokuhlupheka, emva kwalesikhathi sokuhlupheka kube khona ukuvuswa kwabafileyo. Siyayibona leyo nto. Now siyathola ukuthi kusho ukuthi incwadi kaDaniel iyambula ukuthi sizobona kanjani mase sisondele leso sikhathi, ngoba lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi, and lo sikhathi ekukhulunywa ngaso yisikhathi esitholakala kwincwadi kaDaniel chapter 11, lamavesi before uDaniel 12 verse 1. Angazi noma abangcwele bayayizwa lento. uNkulunkulu bazalwane, lento njengoba eyambulile engayifihlanga, uyafisa ukuthi sinjani siyazi. Angabikho umuntu ohlala athi hayi angazi mina, noma hayi vele akho umuntu owazi. Yebo akekho umuntu owazi isuku nohora, kodwa njengoba sifundile uJesu uthe singazi mase kusondele. Singabona ukuthi yabona manje sekuyilesikhathi-ke, sekusondele lesikhathi sokuvuka, sekusondele lesikhathi seyinhlupheko ezingakaze zibone. Sezalwane bazalwane, and i-answer siyithola kwincwadi kaDaniel chapter 11. Kodwa ukuze si-understande uverse 45 noverse 44 noverse 43, kumele siqale si-understande incwadi yonke. Kuyazwakala bazalwane. So sizokwenza manje introduction nje incwadi yonke. Asiyeni ku chapter 11, asiyeni ku verse 1. Uverse 1 ufundeka kanje: mina-ke ngomnyaka wokuqala kaDariyu uMede ngema ukumqinisa ukuba abe namandla. Okay,
before I continue, now uye ngifisa ukusho njengoba iqhamuka ivesi ethi mina-ke kahle kahle uchapter 11 uqhubeka from uchapter 10 losasufunda kulesifundo esidlulile, yabo. Uma ufunda chapter 10 verse 14, ake sibuke nje. Phela ufunde isifundo chapter 10 verse 14. Konke sikufunda chapter 10 from verse 1 kuze kuyophela ku verse 21 i-introduction nje ka chapter 11. Manje asifunde nje verse 14 sibone ukuthi ngempela chapter 11 uhlangene no chapter 10 verse 14. Chapter 10 verse 14 ufundeka kanje. Sengifikile ukuba ngikuqondise okuya kwehlela abantu bakho ngezinsuku ezizayo ngokuba umbono usenezinsuku. Yebo, uthi sengifikile ukuthini? Ukukubonisa noma ukwenza ukuthi uqonde okuzokwehlela abantu bakho ngeinsuku, ithi lake yami ngeinsuku zokugcina. Siyibona leli bazalwane? Ithi ngoba umbono umbono oyinsuku eziningi. Lo mbono akhuluma ngayo lo okuDaniel chapter 11. So lo mbono lo ukhuluma ngeinsuku ezinde up until ufike nasezikhathini zokuthini? Zokugcina. Now uverse 1 esiwufundile ingilosi lekhulumayo uGabriel. Uthe ngonyaka wokuqala kwenkosi uDariyo, uthi mina ngama ukumqinisa nokumnikeza ini amandla. Uyazi ukuthi kusho ukuthini lokhu? Lokhu kusho ukuthi into eyenza ukuthi uDariyo okanye uDarius anqobe umbuso waseBhabhiloni yingoba izulu lasele likusayidi lakhe. Sayizwa leyo nto? Sekuvela imfihlakalo masafunda ngesathi siyakhumbula besifunda amanye ama-chapter sibona nje thina nangu uDarius umbuso wamidi namaPesha naku unqoba umbuso wamaBhabhilonian. Kubonakala kuthina okungathi uDarius unqoba ngoba enamandla amakhulu angisho noba mhlambe ibutho lakhe linamandla, kodwa naku ekugcineni ke manje kencwadi kaDaniel la kuDaniel chapter 11 sekuvela imfihlakalo uthi uGabriel yimina ngonyaka wakhe wokuqala uDarius yimina engamqinisa ngamupha amandla. Unqobe ngoba izulu besele kwiside lakhe. And bazalwane, le nto sifundise enye lesson nje emangalisayo ukuthi njengoba sibona into ezisenzeka emhlabeni akumele kusigeje lo ukuthi uNkulunkulu ngabonakala engathi mhlambe uSathane uyarula, kodwa ekugcineni uNkulunkulu obusayo. uNkulunkulu obusayo. Kuyabonakala njengathi uSathane uyarula, yazi nje wenza umsindo uSathane, wenza umsindo uSathane engathi nje yabona nje cha uzowina ngempela. Ngike ngibone namasifunda la nabanye abantu iBhayibheli but kodwa yabona manje yazi babuSamka manje mina ngibone ngathi hayi nguSathane obusayo. Bathi nje uJesu akayona nje inkosi. Uyinkosi kanjani uSathane ebusa kanje? Wabuza lo ngithi hayi usenza umsindo. Senza umsindo uSathane. Kodwa umuntu ngempela obusayo ophethe nguJesu. Uyabona lento leyenzekalayo la kuverse 1 iyakuveza lokho. UJesu wathumela ingilosi uGabriel ngempela wanqoba uDarius. Na ngicela sifunde sisukele kuverse 2 siya kuverse 4. So le chapter le uDaniel chapter 11 uverse 1 uqala kunyaka wokuqala. Uyasixoxela iGabriel indaba ngonyaka wokuqala kabani kaDarius. And then yaqhubeka nje emva kwalokho. Ake sifundeni siboneni verse 2 to verse 4. Ngizokusho nalokho bazalwane kuze singakhathali futhi singozeli. Athi ngikusho saqala le chapter le ngoba iphethe isiprofeto. Isiprofeto i-history in advance. Sayibona leyo nto? Lana ngesikhathi uGabriel ekhuluma lezi zinto ayikhulumayo uzikhuluma zingekenzeki. Zigcina sizenzekile sezilotshiwe kwincwadi yehistory njengoba ngizonibonisa kuma-history books ezinye into ezilotshiwe ezilana kodwa kule chapter. So ngisho ukuthi okuningi esizokufunda la kule chapter kuningi okuyi-history manje kuthina, kodwa ngesikhathi uNkulunkulu ekwambula kuDaniel kwakuyi-future. It was history in advance. Kwakuyi-future. And uNkulunkulu uyakwenza lokhu ngabomu ukuze
sithi thina masesifunda ichapter yonke, masifunda le part eyihistory sibone ukuthi le chapter ithembakele ngempela ngoba lokhu kwakukhulunyiwe ngempela siyakubona ukuthi kwenzeka. Okusho ukuthi nalokhu ekusele kuzokwenzeka. Iseyizolweni bazalwane, uyazi ukuthi ngihlele ngitshena abantu ukuthi mina nginobufakazi obuqinile ukuthi ngempela kuze isikhathi la amangcwaba azovuleka khona, abafileyo basazovuka. Athi umuntu wazi kanjani? Ngithi ngoba kukhona embhalweni le chapter, le ncwadi ekhuluma ngokuvuka kwabafileyo ikhulume ngezinye izinto esezenzekile eseziyihistory. Kusho ukuthi kuyeza isikhathi la nokuvuka kwabafileyo kuzoba yihistory. Siyabona nini bazalwane? Ngoba one by one lezi zinto ziyangena nje kwima-history books, ziyangena. Okusho ukuthi kuza isikhathi nokuvuka kwabafileyo kuzoba yihistory bazalwane. So bese sikubuza ukuthi ngempela kwenzekile. So nje izwi kaNkulunkulu lithembakele ngempela. Ake sifunde chapter 2 verse 2 all the way to verse 4. Yeah. Uma sifunda lapha ku-verse 2 ufundeka kanje: kalokhu ngiyakukutshela iqiniso, bheka, kuseza kuvela amakhosi amathathu ePheresiya, eyesine iyakunotha kunawo onke, isiqinile ngengcebo yayo, iyakuvusa bonke ukulwa nombuso waseJavani. Kuyakuvela inkosi enamandla eyakubusa ngokubusa okukhulu, yenze njengentando yayo. Iyakwanela ukuvela nje, umbuso wayo uyakufohlozwa, wahlukaniselwe emimoyeni yomine yezulu. Ungabi ngowenzalo yayo, ungabi njengasekubuseni kwayo eyabusa ngakho, ngokuba umbuso wayo uyakusishulwa, ube ngowabanye ngaphandle kwalaba. Amen. Amen. Yazi bazalwane, uma ngaba kukhona okhumbulayo esakufunda kuyifunda edlulile, uzokwazi njengasifunda nje le chapter uyalandela nje ukuthi okay lokhu yilokhu sisike sakufunda, ngoba okuningi i-repetition. Kodwa manje sekukhulunywa ngamazwi, ngamagama noma ngamazwi acacile kakhulu kunakuqala. Ku-verse 2 siyatshenwa la ukuthi kumbuso wamaMidi namaPersia. Uthi-ke ngikuveze lokhu la ku-screen. Okay, silala sikhona. So la ku-verse 2 ingilosi ithi kuDaniel kusazovela amakhosi amathathu ePersia. Uthi bese kuba khona eyesine inkosi, yona le yesine izoba isicebi kunazo zonke, futhi ngamandla wayo nangobucebi bayo izokwenza ukuthi kuyoliwa nenkosi noba nombuso waseJavani. Now yeyiphi le nkosi ekhulunywa ngayo yesine? Amaphi la makhosi ekukhulunywa ngawo? Siyabona la ku-screen, sibuka nje, siyabona la uDarius, inkosi yokuqala yalo mbuso wamaMidi namaPersia kwakunguDarius. Incwadi kaDaniel chapter 11 yona ibhalwa nini noma lokhu kwenzeka nini? Ngonyaka wesithathu wenkosi uCyrus. So ngesikhathi uDaniel ebona lo mbono lo, unyaka wesithathu wenkosi uCyrus. Lokho uyakuthola kwincwadi kaDaniel chapter 10 verse 1 ukuthi lokhu kwenzeka ngonyaka wesithathu kaCyrus. So uDaniel umela kahle kulesikhathi sikaCyrus. So bese la bazalwane sizama manje ukuqonda, ngoba iBhayibheli uJesu uthe kwincwadi kaMateyu 24 ku-verse 15 uthe ofundayo kumele aqonde incwadi kaDaniel. So uma ufunda incwadi kaDaniel akumele uyifunde nje kuphela wonelise nje ukuthi ngiyifunda engathi i-novel. Kumele ufundele ukuthini? Ukuqonda. So ku-verse 2 njengoba besibonile kukhulunywa la ukuthi kusazovela amakhosi amathathu. Sayibona leyo nto. And then eyesine inkosi yiyo ezoba nobucebi ukudlula wonke lamanye amakhosi. And then yona sitshenile ukuthi izolwa nombuso wakephi? WaseJavani noma owaseGreece. iJavani neGreece into eyodwa. Now ngithe uDaniel njengoba nje
ekhuluma ngencwadi uDaniel chapter 11. Yena ula kulesikhathi sikaCyrus. Lokho sikuthola kanjani? Daniel chapter 12, Daniel chapter 10 verse 1. So during isikhathi sikaCyrus uthi kusazovela amanye amakhosi amathathu. So ayesibaleke from Cyrus uthi mabhula amakhosi amathathu. 1 yokuqala le uCambyses. 2 ule uSmerdis. 3 nguDarius futhi omunye. Then eyesine ke manje nguXerxes. Inkosi yayisicebi ngendlela emangalisayo. Futhi lokhu kuyafakazelwa nangomlando ihistory. You know lo Xerxes abantu asithembe ukuthi mhlawumbe bazolana ama-movie asawabukeli. Ngiyakhumbula kudala ngiyakhola ngibuka nje ngithanda khona ama-movie. Ngake ngabuka imovie yayithi 300. Ngangingazi mina ngangiyibukela nje kumnyama. Ngangingazi le movie i-based on i-history yangempela. And ngiyakhumbula ukuthi le movie khona umuntu akuthiwa uXerxes. Uye lo indodana kaDarius. And kule movie ngempela uXerxes futhi lapha ubonakala elwa nombuso waseJavani, i-city yaseJavani ekuthiwa iSparta. And ngempela kwakunjalo nje. And kuthiwa wanqoba ngonyaka u480 BC. Wakwazi ukuthini ukunqoba ngenxa yokuthi kunamabutho ayinamandla kakhulu. Kwakuthiwa yi300 la mabutho kwi-history ngempela ngisakhuluma movie. Kuthi ayinamandla ngendlela emangalisayo kangathi akubona abantu bathi abafana abanye abantu. And bamelana nombuso kaXerxes. Wayilethe amabutho amaningi around 5 million people. Kodwa bamelana nalabantu abaningi ngaleyo ndlela kwakumangalisa ngoba indawo babelwa kuyona kwakuyindawo encane. So lo 5 million wawungakwazi kulwa wonke ngoba ungakwazi ukungena kuleyo ndawo. Kodwa lamabutho abethraywa ngonyaka u480 BC banqotshwa ke abaseJavani. Saqhubeka ke isikhathi lithi iBhayibheli manje mawufunda lapha kuverse 3 kuthiwa kuzosukuma inkosi enamandla ithi a mighty king shall stand up. Siyazi ukuthi uba le nkosi enamandla ekhulunywa ngayo kukhulunywa manje ngo-Alexander the Great. Isukuma kuphi? Embusweni waseJavani lo ubuchukuluzwa yinkosi uXerxes. Sayibona leyo nto. U-Alexander the Great ngempela uye wasukuma wabusa ke umhlaba wonke, wanqoba ngempela futhi wanqoba nombuso wamaMede namaPersia. Kwaba uyena obusa umhlaba wonke, wazenzela nje konke ngokuthanda kwakhe. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu kuthe esasanda kusukuma nje noba lapho esanda kuba namandla, kuthiwa umbuso wakhe uyokuhlephuka. Kule English ithi his kingdom shall be broken, noma uyokuhlofozwa. Sayibona leyo nto bazalwane. Kuthiwa mase uhlofoziwe umbuso wakhe uzodivide noma uzoqhekeka ka-4 into 4 different parts. Sayibona leyo nto. And ngempela siyakhumbula sifunda bazalwane kulamanye ama-chapter ukuthi umbuso ka-Alexander the Great uqhekeka uba amaphathi awu4 ahlukile. Siyakhumbula ukuthi kuDaniel chapter 7 kubonakala ingwe enamakhanda amane. KuDaniel chapter 8 kubonakala ukuthi makuphuka uphondo olukhulu esikhundleni salo kukhule izimpondo ezincane ezine. Seyizona bazalwane. Nalana ke siyachazela ukuthi kahle kahle lo mbuso oka-Alexander the Great uthi mawuwile esikhundleni sakho Alexander the Great kuvuke ababusi abane. Umbuso wakhe uqhekeke ka-4 kodwa awubisalingana nalo ebenawo eyedwa yena. Ngamanye amazwi kulamakhosi athatha umbuso ka-Alexander the Great ayikho eyaba nobukhosi obukhulu ukudlula lobu ka-Alexander the Great. Siyabona leyo nto. Now nanga lamakhosi ke bazalana abhaliwe. Sisenza nje introduction, so ngifuna ukuhamba slow. Amakhosi amane kahle kahle labantu kwangama generals ka-Alexander the Great awemlwela. uCassandra, uLysimachus, uSeleucus, uPtolemy. Ama-generals awu4 awuhlukanisa umbuso ka-4 into 4 different parts.
Now, naku ukuhlukana kwawo umbuso. Khona i-South, khona i-North, khona i-West, khona i-East. Sayibona lento bazalwane? I-center i-Israel. I-Israel. So yonke lento siyibuka sisebenzisa i-Israel as i-reference point. Umbuso ke manje uyahlukana ngalolu hlobo. So i-South i-Egypt, i-North ilamazwe wako-Syria kanjalo. U-West ne-East akubalulekile kakhulu ngoba kulesi prophet sika-Daniel chapter 11 u-West no-East awukho. Siyayibona leyo nto. U-West no-East awukho. Now kuzobonakala ukuthi kungani engekho. But ngisafuna nje ukuthi ngi-repeat again lokho esikufundile until manje. Funa ngizasho ukuthi sihamba sonke. Ku-verse 2 kukhulunywa amakhosi asazovela kephi kumbuso wama-Mede namaPersia amathathu azovela emva kwenkosi uCyrus ngoba lento ithi ikhulunywa owaseyibusa kwakuCyrus. Sawubuka-ke ngokwe-history lamakhosi ukuthi nanga yokuqala kwakunguKhambiyasis, owesibili nguSmerdis, owesithathu nguDarius. And then kuthiwa inkosi yesine izoba nobucebi kunazo zonke. Ngempela inkosi yesine kwakuyindodana kaDarius uXerxes, yayinobucebi obumangalisayo. Kuthiwa le nkosi yesine yiyo ezoqala uchuku nombuso waseJavani. Ngempela kwaba njalo futhi. Kwathi ekuhambeni kwesikhathi umbuso weJavani, vele umbuso weJavani wahluleka njengoba bese ngichazile, yebo. Umbuso wamaGreek wahluleka. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi kwavuka inkosi enamandla sekuverse 4 lowo. U-Alexander the Great. Uyena wagcina enqoba umhlaba wonke njengoba izwi lisisho ukuthi wazenzela ngokuthanda kwakhe, wabusa ngokubusa okukhulu. Wazenzela ukufisa ku-verse 3 I mean. Now uverse 4 uyasitshela ukuthi umbuso ka-Alexander the Great uzohlofoza uqheka kumaphisa abe umaphisa u4. And then nangi lamaphisa siyawabona. South, North, West, East, history le. Kodwa ngesikhathi uDaniel eyithola engakabi engeyona history akuseyi-future lento. And lento yamangalisa ukuthi lento as uNkulunkulu eyishilo ibhalwe kanjalo kwizincwadi ze-history yomangala ngempela bazalwane. uNkulunkulu yathi sayisimthembe. Ngoba uNkulunkulu ikusasa lomuntu ngomuntu uyalazi, ulibheke engathi yi-present. Siyayibona leyo nto. uNkulunkulu ayikho nje into angayiboni. So mina ngiyabona ukuthi kona kubuwula bazalwane ongamthembi uNkulunkulu. Ingakho iBhayibheli lithi okuqala ukuhlakanipha ukwesaba uNkulunkulu. Ngoba ubuwula ukungamthembi uNkulunkulu ngoba wena ozithembe wena noma labantu abathembile ikusasa balazi. Kodwa lo olaziyo ikusasa awufuni ukuthembela kuyena ukuthi kube uyena owudriver wempilo yakhe. Lo yaziyo indlela ufuna ashayele. Ushayelisa abantu abangazi indlela. Baloku bengena kuma-pothole, baye bangena kwizingozi ngoba le ndlela bayazi futhi le ndlela inzima. Kodwa lo yaziyo awufuni ukuthi ashayele. So nje ingangito ungamthembi uNkulunkulu ngempela ngempela ingoba uSathane uyabona nje ingqondo zethu uve wazifaka ubumnyama zingaboni. uNkulunkulu i-future uyayazi bazalwane njengoba sibona la kulesi prophet. Now ngifisa siqhubeke-ke sisukela ku-verse 5. Ake sifunde ku-verse 5. Sizoma sime mhlawumbe from verse 5 asifile nje sifunde siyoma ku-verse 10 ukuze siyagcina la. So sizoma isifundo sethu sanamhlanje sizophelela lapho nje. Sime ku-verse 9. Siphelela ku-verse 9. Angifuni ukuhamba kakhulu and then ngizoyichaza nje verse by verse. Okwamanje njengoba sifunda singangaqondi ukuthi kwenzakalani kodwa ngizozama ukusizwa uNkulunkulu ngichaze verse by verse ukuthi leli verse lisho ukuthini ngokwe-history. Singafunda kusukela ku-verse 5 sime ku-verse 9. Kusukela lapha ku-verse 5 kuDaniel 11. Inkosi yaseNingizimu iyakuba namandla, kanjalo esinye sezikhulu zayo, yebo sibe namandla kunayo. Sibuse nokubusa kwaso
kuyakuba ngukubusa okukhulu. Ngasekupheleni kweminyaka bayakuhlangana. Kufike indodakazi yenkosi yaseNingizimu enkosini yaseNyakatho ukwenza isivumelwano. Kepha ayiyikugcina amandla engalo. Nayo inkosi ayiyukuma nengalo yayo, kodwa iyakunikelwa nabayilethayo, nowayizalayo, nowayisizayo ngalezo zikhathi. Kepha ehlumeleni lezimpande zayo, kuyakuvela omunye esikhundleni sayo, oyakuya empini, angene enqabeni yenkosi yaseNyakatho, amelane nabo, ahlule. Nawo uNkulunkulu babo kanye nezithombe zabo ezibunjiweyo nezitsha zabo ezinxanelekayo zesiliva nezegolide uyakukuthumba akuyise eGibhithe, ayiyeke inkosi yaseNyakatho iminyaka ethile. Kepha yona iyakungena embusweni wenkosi yaseNingizimu, kodwa iyakubuyela ezweni lakubo. Amen. Amen. Ebazalwane. Now 9 yenzakalayo la. Isiprofetho lesi kuze sisiqonde kahle kahle la kuncwadi kaDaniel, mhlawumbe abanye abaqalayo ukufika yazi nifana nani, nifana nezingane ezive zasuka kwa grade 1 zaya kwa grade 12. Yabo, ngoba la kuncwadi kaDaniel chapter 11 iyona chapter abantu abathola inkinga yokuyiqonda kunawo wonke amanye ama-chapter. Kakhulukazi ngoba idinga ukuqonda i-history, siyabona leyo nto. So injalo nje uDaniel chapter 11. So nami ngokusizwa uNkulunkulu ngizozama ukuthi ngibe clear, but nje siloku siyi-repeater over and over kuzosicacela, ngoba kubalulekile ukuthi kusicacele bazalwane, ngoba yakhumbula lapha kuDaniel chapter 12 verse 1 kuthiwa ngaleso sikhathi uyakusukuma uMikhayeli, kuyoba khona ukuhlupheka ongakazi kube khona, futhi nabalele emhlabathini bayokuvuka. So kumele sazi ukuthi esiphi leso sikhathi, and awukwazi ukuvela ufike uyithatha nje ku-verse 45 ukuthi hayi mhlawumbe yilesi, mhlawumbe kumele uyilandele yonke kuze wazi ukuthi okay manje silanga kwesikhathi. Siyayibona leyo nto. So very very important. Now ku-verse 5 kuthiwa inkosi yakephi, enyakatho, esouth, hayi inkosi yaseningizimu, yebo, iyakuba namandla. Kanjalo esinye sezikhulu zayo, yebo, sibe namandla kunayo, sibuse, nokubusa kwaso kuyakuba ngokubusa okukhulu. Kukhulunywa la ngenkosi yaseningizimu nenkosi yasenyakatho. Zimbili iy'nkosi ekukhulunywa ngazo la, south and north. Now into eyenzakalayo kule chapter, ngoba le chapter ikhuluma ayimanga endaweni eyodwa, iyaqhubeka ngokwesikhathi. So inkosi yasenyakatho noba inkosi yaseningizimu, zombili ley'ndawo, kuzoba inkosi ebusa kuleyo ndawo, geographic area. So angisho i-south mawuse-Israel, i-south kuseGibhithe, yabo, lezi ndawo ziseGibhithe njengokubona nakwimap, akhona namanye ama-map mawubuka la, ya ngiyayithanda le ngiyivezile. So i-south iseGibhithe. So ngokuhamba kwesikhathi abantu ababusayo kuleya ndawo belokhu beshintsha, kodwa noma beyashintsha, lo noma ubani ozobebusa eGibhithe ngokwesiprofetho uyena inkosi yakuphi, yaseningizimu. Siyayibona leyo nto. Futhi nenkosi yasenyakatho nakunjalo, inyakatho yiSyria, le part eyibona iyelo yiSyria. Noma ubani obusayo keSyria ngokwesiprofetho uyena inkosi yasenyakatho, enorth. Siyayibona leyo nto. Angengenza isibonelo, ngifuna nje isibonelo, ngiqiniseke ukuthi siyayazi le nto, siyayizwa le nto. Asithi kuseGoli naseThekwini,
eGoli kubusa mhlambe inkosi uRamaphosa, eThekwini kubusa inkosi uZuma. So this year kubusa uZuma eThekwini, this year futhi kubusa uRamaphosa eGoli. So for this year inkosi yaseThekwini, makuthiwa inkosi yaseThekwini kukhulunywa ngobani? NgoZuma. For this year makuthiwa inkosi yaseGoli kukhulunywa ngobani? NgoRamaphosa. Kodwa kungenzeka ukuthi next year aphume uZuma eThekwini, kungene mhlambe uHolomisa, ubantu uHolomisa, siyayibona leyo nto, abuse eThekwini. Seyiyashintsha inkosi yaseThekwini. Inkosi yaseThekwini manje sekubani? SekunguHolomisa. So la kuthiwa inkosi yaseThekwini yenze ukuthi asabheki uZuma ngoba seyiphumile esithombeni, sesibheka abani? uHolomisa. Siyezwa bazalwane? So kanjalo isiprofethi ngoba siyahamba ngokwesikhathi. So inkosi akuhlali kuyinkosi eyodwa kuleyo ndawo eyodwa, but as long as ebusa that geographic area kuba uyena inkosi yaleyo ndawo. So nalana ngu-south no-north kuphela abasetshenziswayo. Siyayibona leyo nto. I hope siya-understand-ke leyo nto because ibalulekile kakhulu. Mase nithola ithuba lokubuza mhlambe niyobuza futhi. Se-introduction lesihamba kancane nje. So lana kuthiwa manje inkosi yaseNingizimu verse 5 izoba namandla. Amakhosi la aka-Alexandra ngisho siwabonile amagama awo nawo awu-4: Cassandra, uLysimachus, uSeleucus, uPtolemy. Mabehlukaniselana ngombuso ka-Alexandra, uPtolemy yena wathatha indawo le ekwi-south, iGibhithe. uSeleucus yena wathatha indawo ephezulu inorth, iSyria. Siyabona la green corner la kuyiSyria lapha, siyabo phezulu nje, yabona ukuthi kunoSyria, Byblos, Sidon, Tyre, yonke leyo ndawo. uSeleucus wathatha leyo ndawo. uCassandra noLysimachus bahlukaniselana nge-west ne-east, kwaba kanjalo. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi into eyenzeka, uCassandra wahlulwa, wanqotshwa uLysimachus. So lo munye kulamakhosi amabili athi ngiwaveze khona uCassandra Lysimachus. Lona uCassandra wanqotshwa ulo, and then kwafika lo uSeleucus wanqoba lona. So manje akasekho uCassandra noLysimachus, ekusele uSeleucus kuphela noPtolemy. So ingakho ekule map oyibonayo le kuvela uPtolemy noSeleucus kuphela, njengoba le Seleucid Kingdom, Ptolemaic Kingdom, kwenzeka kanjalo. La abanye abasekho, yabo. So uSeleucid Kingdom yi-north, Ptolemaic Kingdom yini? Yi-south. Ngiyazi bazalwane ukuthi manje njengoba kusiko omunye uthi hayi ziyaduma-ke manje, fundani manje, kanti iBhayibheli ligcwele kanje. Kodwa nami kwakunjalo, but bazalwane njengakwephi into ingqondo iyijwayele ngokuthi uloke uyibuka uyiphindisisa. So lesiprofethi sohamba slow ngoba siphethe into ezibalekile kakhulu, angifuni sisijahe ngoba into esigcina ngayo lapha ekugcineni, kuthiwa ngaleso sikhathi lapha ekugcineni kwalesiprofethi lesi, kuthiwa yiso isikhathi kumele silindele inhlupho engakazi ibonakale. So manje omunye angathi hayi mina lesiprofethi sinzima ngizosiziba ngizosilandela, kodwa uzosala kakhulu elwazini lokuthi isikhathi sini manje. Uzoloke uzwa ngabantu, and abantu bakhuluma into ezihlukile, and awazi ukuthi ukholwe umuphi. Kodwa uNkulunkulu ukunikezile isiprofethi ethi kuqonda lokhu. So sizama ukuthi senze lokho bazalwane, kubalulekile kakhulu. So ngiyarepeata futhi, khona lamakhosi mane: Cassandra, Lysimachus, Seleucus, Ptolemy. Bahlukaniselene ngombuso, njengoba iBhayibheli lithe lo mbuso ka-Alexandra wahlukana kawu-4. Bahlukaniselene ke ngawo. Cassandra uyabusa e-west, Lysimachus e-east, uSeleucus e-north, uPtolemy e-south. Ngokuhamba kwesikhathi kodwa laba babili bayasuka, uCassandra noLysimachus, yabo, bagcina imibuso yabo, izindawo zabo zithathwa ubani? NguSeleucus. So ingakho sekusala
kwincwadi kaDaniel chapter 11 kukhulunywa ngabantu ababili kuphela, kukhulunywa ngenkosi yaseningizimu nenkosi enyakatho, akukhulunywa ngo-east no-west. Yingoba abasekho, sekusele amakhosi amabili kuphela. Siyayibona le nto bazalwane. So ngamanye amazwi u-east no-west amakhosi akhona ngasekho, uPtolemy noSeleucus bahlukaniselene ngazo lezo iy'ndawo, ingakho sekume kanje. Now la makhosi njengoba eseli emabili le yasenyakatho yaseningizimu ayalwa, ayaxabana, bayashona obaba kukuthatha iy'ngane, kodwa kuqhubeke ukuxabana. Now ngifuna sibone into ke bazalwane, siyaqhubeka isikhathi. Ithi lana kuverse 6, ngichaza uverse 5 la kuthiwa inkosi yaseningizimu izoba namandla. Yaseningizimu south uPtolemy lowo waba namandla, kodwa kuthiwa kanjalo esinye sezikhulu zayo saba namandla kunayo. Lapho kukhulunywa ngobani? ngoSeleucus. IBhayibhile lithi manje uSeleucus ungomunye wezikhulu zale nkosi, ngoba uSeleucus engakabi nawo amandla wake waba ngaphansi kaPtolemy wamcashisa. Siyayibona leyo nto. Ubukhosi kusaliwa njengoba kulizimpi, kodwa wathi mase enamandla umbuso wakhe yena vele waba mkhulu kunalo kaPtolemy. Njengibuka nje lokho okuyelo kukhulu kunalokho okublue, lokho uPtolemy lo kuncane lokho kwakhe okublue, kanti uSeleucus kukhulu kwakhe. So kuthiwa inkosi yaseningizimu yebo iza kuba namandla, kodwa esinye sezikhulu zayo sibe namandla kunayo. Uverse 6 uthi ngasekupheleni kweminyaka bayakuhlangana. Kungani ithi bayakuhlangana? Yingoba bebesilwa, manje sebezame izindlela zokuhlangana. Ithi kufike indodakazi yenkosi yaseningizimu enkosini yasenyakatho ukwenza isivumelwano, kepha ayikugcina amandla engalo, nayo inkosi ayikuma nengalo yayo, kodwa iyakunikelwa nabayilethayo, nowayizalayo, nowayisizayo ngalezo zikhathi. Bazalwane, ngifisa ukuveza ipage la kwi-history. Siyayibona lento evelile ngisho. Into eyenzeka la, lento ekhulunywa ngayo kuthiwa la makhosi ayohlangana. Into eyenzeka, inkosi yaseningizimu nenkosi yasenyakatho zazibona ukuxatshana kakhulu, kuyafiwa ngalezi zimpi zabo, bathi abenze ipeace. Inkosi yaseningizimu yase-Egypt uPtolemy II, kuthiwa nguPtolemy II, Ptolemy Philadelphus, into ayenza wathatha indodakazi yakhe wayoyinikela kwinkosi yasenyakatho u-Antiochus Theos. Wayoyinikela ku-Antiochus ukuthi akashade indodakazi yakhe ukuze bakhande ubuhlobo. Kodwa ngaleso sikhathi u-Antiochus Theos waseyivele enonkosikazi ekuthiwa nguLaodice. So kakumele manje amxoshe, athathe manje le ndodakazi yenkosi yase-Egypt ukuze azwane naye le nkosi yase-Egypt. Kodwa sithi isiprofetho yize bazozama ukwenza lokhu, kufike futhi indodakazi yenkosi yaseningizimu enkosini yasenyakatho ukwenza isivumelwano. Verse 6 ithi kepha ayikugcina amandla engalo. Ngempela bazalwane, le ndodakazi le iyayifikile, ithi nayo seyizoba manje yini? Yinkosazana, ibe unkosikazi wenkosi. Hawu, zange kuphele ngisho nesikhathi esiningi nje le nkosi yaphinde yayichitha naye, yabuyisa unkosikazi wayo omdala uLaodice. So le ndodakazi kahle kahle igama layo nguBerenice, njengoba ngivezela kwi-history. Mhlawumbe singaye siyifunde khona nje ngibe sengimana ngiyichaza lana. Le nto yayithola nje kulula ku-internet nje, le encyclopedia iBritannica, i-encyclopedia ye-history. Ithi Berenice, a daughter of Ptolemy Philadelphus and Arino of Egypt, uthi she was married to the Seleucid ruler Antiochus Theos, supplanting his first wife. Okusho ukuthi wathatha isikhundla sonkosikazi yokuqala uLaodice, whose children she persuaded him to bar from the succession to the throne in favor of her own.
The Laodice, however, persuaded Antiochus to come to Ephesus, where he died in 246 BC, perhaps a victim of her intrigue. The former queen then ordered her partisans to kill Berenice and her children, who had taken refuge at Daphne, near Antioch in Syria. Aroused by the murder, Ptolemy Eugetes, Berenice's brother, launched a successful war against Laodice and his son Seleucus II. So le ncwadi kaDaniel ikhuluma ngale nto. Manje into eyangimangaza mangifunda ukuthi ikhulume ngayo engekenzeki. Into eyenzeka kweza ngempela le ntombazana yazoshadiswa nale nkosi, kodwa le nkosi yaphinde yabuyelana nonkosikazi wayo yokuqala. Lo nkosikazi ngoba ebona ukuthi le nkosi ingixoshe kabi, le nkosikazi yabe yabona ukuthi ayiqala ibulala inkosi, yayibulala ngokuyifakela uphoyizini ekudleni. Kwathi kusoshona leyo nkosi, yaya manje kulo owayithathiwe esuka eGibhithe, waba inkosazana okuyena emkhiphe esikhundleni, wabulawa naye uBerenice, kwabulawa ney'ngane zakhe uBerenice, kwabulawa futhi nalabantu babeze naye. Yingakho isiprofeto lana sithi kuthiwa nenkosi nayo ayikuma, ngamanye amazwi nenkosi nayo yabulawa. Ithi kodwa kuthiwa iyakunikelwa nabayilethayo. So siyabona la ukuthi nalaba beyilethile inkosazana banikelwa abantu babesuka eGibhithe bethi bazohlala naye la kulo mbuso wasenyakatho, yebo nyakatho, kodwa bafa bonke. Ithi kodwa kuverse 7 ithi kepha ehlumeleni lezimpande zayo kuyakuvela omunye esikhundleni sayo oyakuya empini angene enqabeni yenkosi yasenyakatho amelene nabo ahlule. Kuthiwa bazalwane, ehlumeleni lezimpande zayo, lana kukhulunywa ngobhuti wenkosazana uBerenice, owathi makuqeda kubulawa udadewabo wavumbuka naye waba yinkosi. Iproject yakhe yokuqala ukuthi abulale labo ababulale udadewabo. Ngempela ukuthi waya wanqoba, njengoba nala sifunda la kwi-history. Ithi Ptolemy lapha ekugcineni la last 2 lines nje la kwi-slide. Ithi Ptolemy Eugetes, Berenice's brother, launched a successful war against Laodice and her son Seleucus II. Sayibona leyo nto. Ngempela yabazalwane washona kanjalo uLaodice ngizothini nendodana yakhe. Kwaphela kanjalo ngabo bebulawa ngumfowabo uBerenice. Kodwa akaqhubekanga enqoba leso sizwe, washesha wabuyela emuva ngenxa yokuthi kunezinto ezazisenzeka eGibhithe emuva zazimbiza. Now ayesiqedeleleke bazalwane ngimphumuze. Kuverse 8 no9 kuthiwa nawo uNkulunkulu babo kanye nezithombe zabo ezibunjiweyo nezitsha zabo ezinqanelekayo zesiliva nezegolide uyakuthumba akuyise eGibhithe. Sayibona lento bazalwane, ayiyeke inkosi yasenyakatho iminyaka ethile. Sayibona ukuthi ngempela wayiyeka ngoba mayiqeda kunqoba zangaqhubeke ethatha konke, kodwa wayiyeka ngoba kunezinto ezisenzeka ezweni lakhe eGibhithe zasezimdinga. Now kuthiwa wathatha izitshe ezibunjiweyo nezithixo zakhona wahamba nazo wabuyela nazo kephi? eGibhithe, khona le eningizimu. Siyayibona leyo nto. Kahle kahle leli gama olubonayo la njengoba kuthiwa lona wayenza lokhu Ptolemy Eugetes. Leli gama elithi Eugetes lisho ukuthi angazi ngizoyichaza kanjani ngesiZulu. Lisho ukuthi ngumphi. Ya, uEugetes umumphi, ebenefactor, umumphi, umuntu owabapha abantu baseGibhithe, owabuyisela onkulunkulu babo. Sayibona leyo nto. Igama waliqanjwa ngabantu baseGibhithe ngesikhathi esuka kulempi ebuya nezithombe ezazikade zithunjiwe ezazisuka eGibhithe zaya le eSyria. Manje seyibuya nazo izithombe zenkulunkulu babo. So bajabula-ke bathi hey, lo muntu osiphe unkulunkulu bethu sothi umumphi-ke uEugetes lowo, Ptolemy Eugetes. So
lesiprofethi ngifuna ukusibamba la okwamanje. So siyaqhubeka bazalwane, sisazobona kusazongena nakumbuso waseRoma. La kuveza khona ukuthi umbuso waseRoma uqala kanjani kuze kufike nakumbuso obuphapha. Siyayibona le chapter inde inamavesi awu-45, kodwa kumele siyijahe, kumele siqiniseke ukuthi siyayiqonda. Kodwa bazalwane, into engiyoyisho nayi, ngesikhathi sifundile sonke babefunda kwizifundo ezidlulile, sifundile sonke ukuthi kaningi uDaniel mayithola umbono weziprofetho engaqondi ukuthi yini kahle kahle okukhulunywa ngayo, aza faste sometimes even 21 days. Sayibona lona bazalwane, and uDaniel wayehlakaniphile, kodwa naye eqeda kuyithola lezi zinto ukuthi lithi iBhayibheli wayengaqondi, ekhuleka uzathole ini ukuqonda. So makukhona singakuqondi manje, ngiyathemba ukuthi kuningi esingakuqondi manje ngoba siyaqala ukubuzwa lokhu, yabo. But kumele sikhumbule bazalwane ukuthi ngisho noDaniel wayehlakaniphile kakhulu, naye wayengaqondi. Indlela wathola ngayo ukuqonda yini? Ukukhuleka. So lana kumele sikhuleke sithi Nkosi sisize siqonde. Nkosi ngisize ngiqonde le yiprofethi ezibaluleke kangaka. Ngisize kakhulu Nkosi ngiqonde. Ngoba bazalwane, kuwo konke esikwenzayo nayi into emele isiqhube, lesithombe lesi besike savela, uthando lukaJesu nomnikelo wenziwe nguJesu. Uyabona lezi prophet uba bekuthiwa yiprofetho nje ezingahlangananga ndawo noJesu, bengeke ngiyihluphe ngazo, futhi bengeke ngihluphe umuntu ngazo. Kodwa lento kusho inkosi eyasifelayo ukuthi lento ngifisa niyiqonde. Seyizwa leyo nto bazalwane. Yazi mina esikoleni zange ngiyenze i-history. I-history ngiyenze manje ngoba sengishumayela ivangeli kaNkulunkulu. uNkulunkulu othe funda lokhu-ke manje ukuze ukwazi ukuchaza lezi zinto. So uNkulunkulu wangifundisa lezi zinto, ngempela futhi wangipha nokuqonda. Engikholwa ukuthi sonke masikhuleka uyokusipha uNkulunkulu. Mawukuthi nesiqhubayo uthando lukaJesu. Lo ongithandayo wafayo uthe qonda lezi zinto. Sayizwa lento bazalwane. Yazi ngihleze ngisenza lesibonelo, ngifuna ukuphinda lokhu futhi. Uyabona uma ngabe khona umuntu thothi ekufice ubulawa ushawa isikepe, la emakhaya kunesikepe, ushawa isikepe, athi ngobe ekwazi athi hayi akucelela intethelelo. Mayekucelela intethelelo isikepe sithi hayi sinomthetho la esikepeni. Umthetho wethu uthi lo ocelela omunye intethelelo kumele yena anikele ngengane yakhe ukuthi kushawe yona. Ucabange usindeke, omunye anikele ngengane yakhe ukuthi kushawe yona esikhundleni sakho. Uthi yabona ubukile lapho usakhokha umoya ngoba sewulimele nawe loke uyithinta la uwopha khona. Yabona nje ubukile ukuthi hawu ngempela ngaba bayishaya lengane. Uthi yabona ingene induku, ingane ikhali, ingene induku yesibini ikhali ingane, ingene okwesithathu iyakhala ingane. Uthi yabona ingane seyithule. Uthi yabona bayishaya ngezinduku. Uthi yabona kube khona ofika nangocelembe ingane kuphele ngayo. Uyayibona leyo nto? Ife ingane ukuze kuphile wena. Mawucabanga ngempela bazalwane, umuntu sekuthiwa wenze into kanjalo, i-relationship yakho naye ingabanjani emva kwalokho? Uyabona bazalwane, indlela ongayibona nawe ukuthi hey lo muntu ngiyamkweleta, futhi ubone ukuthi isikweleto engimkweleta sona angisoze ngasikhokha. Yonke into ayishoyo uyayenza. Ngoba manje uyabona ukuthi wena bekumele ngabe ufile, kodwa usindile, futhi indlela osinde ngayo imkhoste lokhu into emangalisayo, ukufa kwengane yakhe. noNkulunkulu ebazalwane uyakhuluma kuthina uthi kumele ngaba sifile ngenxa yesono, kodwa ukuphila kwethu kukhoste ukufa ngohlazo. uJesu wafa indlela uyihlazo kakhulu. Uyabona lapha esithombeni inkosi yezulu ikhonjwe kanje. Bazalwane, uNkulunkulu asisize nje impela. So konke okukhulunywa nje uNkulunkulu athi kwenzeni, kumele ngaba nje ngempela sithi Nkosi asinamandla, sicela usisize nje senze ngoba ngiyafisa ukwenza, ngoba kumele ngaba ngiphila ngoba wenze lesimanga somnikelo. Wenze lesimanga somnikelo. So bazalwane, nathi uNkulunkulu angasipha ukuqonda kakhulu lezi zinto ezijule kangaka zeziprofetho, ngoba njengoba bengisho ekuqaleni masingaqondi isikhathi sizosifika uzalwane singalindele sizosizuma, futhi ngeke sibe ready. Sizomphoqa uJesu owasifelayo.
ukuthi uNkulunkulu angasiza kakhulu, asibhaleni ngomkhuleko. Nkosi enothando olumangalisa kakhulu, siyakubulela kakhulu nje Nkosi ngothando lwakho nangezinto osifundisa zona. Nkosi, ndiyacela kakhulu umoya wakho oyingcwele usiphe sonke Nkosi ukuqonda. Ndiyazi uba Nkosi isiprofetho, siziprofetho Nkosi abantu abaninzi abangasiqondi, kepha Nkosi uthe masiqonde. Kusho ilizwi lakho Nkosi, besifunda uthi Nkosi ofundayo makaqonde incwadi kaDanyeli. Naku Nkosi sizama ukwenza into othe masiyenze. Siyacela Nkosi uncedo ngoba singabantwana nje Nkosi asazinto. Ngalo sincede kakhulu. Siyacela futhi kakhulukazi Nkosi, siqhutshwe luthando lwakho. Asikhumbula umnikelo sisimanga esenzule wona. Konke Nkosi okunzima kulahlekele nje ngamandla, singabisabona ubunzima babo ngoba sibona umnikelo sisimangaliso esifenzele. Sicele nje kuwe nje kuphela Nkosi amandla okwenza konke othi asikwenze. Siyakucela Nkosi kakhulu, ndiyakucelela nje abantwana bakho babe ukuqonda nabo kakhulu. Sicela ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be